No, hayi. Beliqonde ku-7. Petro uqala isahluko 5 verse 7. 7 8 9. Okay. Qala ku-7. Yeah. Petro wokuqala chapter 5 uverse 7. Niphose izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyakukhathalela. Banake baba. Ayi sezwa bazalwane niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba unjani uyakukhathalela ubani noKristu Jesu. Yabona? Noma izinkathazo zikhona ziphonse kuye ungafadabali phansi. Uqhubeke nohambo. Ungathi ngoba sekunje angisayi enkonzweni. Ngoba sekunje angisaqhubeki nokholo. Kodwa thatha izinkathazo zakho uyiphonse kuyena bese uqhubeka uziphonsa kuyena uyamtshela. Amen. Nakho-ke Nkosi uJesu nangu 1 no 2 no 3 ngimphonsa kuwena sengiyaqhubeka nohambo. Angithi uthe wena siphonsa izinkathazo zethu zonke kuwe wena uzosikhathalela. Yeah. Qondani nilinde isitha senu uSathane. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esizo esingamgwini. Bese niyaqonda bazalwane ukuthi isitha senu bani uSathane. Akuyena umzali wakho. USathane. Mawubona mhlawumbe umzali wakho ngelanga ngathi uqinisa isandla ngathi mhlawumbe ufuna ukukhipha nasekholweni hayi akuyena uSathane. Amen. Ayithi yakhumbula ngelanga uJesu ekhuluma noPetru kade uJesu ekhuluma ngokuhlupheka kwakhe. Amen. Athi uPetru hayi ngeke Nkosi lokho kuze kwenzeke. Athi uJesu buyele emva kwami Sathane. Amen. Wayengeve ngoba ekhuluma noPetru ngempela embiza ngoSathane kodwa uSathane owayengena kuPetru. Amen. Wathi buyele emva kwami Sathane. Amen. So ke kuyenzeka uSathane asebenzise umuntu obephambi kwakho nomuntu omthembayo. Amen. Ungalinge wena uphela amandla ekholweni ukuthi ngoba nami usibani bami usenza ukuthi. Amen. Qonda ukuthi isitha sakho lesi esiwuSathane. Yeah. Qhubeka nohambo. Amen. Uhamba lukapheli. Amen. Uhambo lwethu bazalwane luphela mhla salala ngomhlaba ebhokisini. Amen. Singakafiki ebhokisini bazalwane singakalala ngomhlaba uhamba lukapheli. Siyaqhubeka. Sisalibiza igama likaJesu. Sisafakaza ngoJesu. Amen. Sifakaza ngoJesu noma sekuthiwa asafuneki. Amen. Uma ke sebesikhiyele lemnyango basikahle kanje bakhiya umnyango kusho ukuthi kulungile soyeka. Kade sifakaze ensukwini nalezi insizwa lapha phesheya. Ngithi mina khona umuntu khona abantu ekuthiwa bakhuluma kakhulu ekuthiwa bagula impela. Amen. Ngithi mina impela nami ngingabizwa njengalowo bantu kuthiwa ngagula impela. Ngoba angivumi ngithule ngalo Jesu wami. Ngagula impela babuza kwezi kaJesu. Hayi angivumi ngithule. Angivumi ngithule. Ngagula impela. Kodwa qondani kulingi isitha senisubani? Siyahamba sibhonga njengebhubesi elifuna elizokugwina. Sibhonga njengebhubesi. Yabona wena wezwa umuntu evunyiswa uJesu ethi ngiyamvuma uJesu ukuthi abe njengenkosi nomsindisi wami. USathane unjani? Uyabhonga njengebhubesi. Njenganawe ke makukuthi wamvuma kanjani uJesu wathi njengenkosi wokwazi ukuthi akakabuyele. Kodwa kusawo njengaye ayiyena. Yingakho kuthiwa uSathane ubhonga njengebhubesi akalona ubhubesi. Ubhonga njengalo kodwa akalona. Amen. So ungesabi. Ungesabi.